uxolo kakhulu bantu kaNkulunkulu. Ifoni yami nje ya-overheat-a ngenxa yokushisa. Kodwa-ke ukuqedela nje umyalezo ukuthi zazi ukuthi uphilelani. Lokhu okuphilelayo ukwenze. Mina ngifuna ukuthi uphilele ukulangazelela ingunaphakade. Uphilele ukukhandlekela kwasezulwini. Ngoba yazi even noma ungathi ngiphilela ukuthi mhlawumbe ngenze intando kaNkulunkulu. Zonke izithunywa zaNkulunkulu uNkulunkulu wayekhomba la, ayikhombe la, ayikhombe la. Uba wayazi ukuthi uHezekiya wayezotshela ukuthi akalale uhlangothi olulodwa unyaka wonke. Uba wayazi ukuthi uHoseya kwakuzothiwa akashade owesifazane oyisifebe. Uba wayazi ngoba kwakuvele nje uNkulunkulu enze ukuthi uNkulunkulu vele athi enze ukuthi nobaba Abraham suka uhambe uyezweni lesithembiso. Kuningi. So masazi bantu baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lapho esibeka khona, lapho esithuma khona, lapho esiyala khona, thina masithobele intando yakhe senze konke ukuthandekayo enkosini. So azi ukuthi uphilelani. Mina ngithi philela uJehova ngoba izwini lakhe encwadini Isaiah chapter 43 verse 21 uthi laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Sidalelwe ukushumayela udumo lakhe, sidalelwe ukushumayela udumo lwakhe ngazo zonke izindlela. Ngendlela ogqoka ngayo ugqoka uzothi, ngendlela okhuluma ngayo ukhuluma izinhlamba, ukhuluma ukuhlambalaza, ukhuluma amanga, ngendlela izinto zibukayo, izinto ezilalelayo, indlela ophila ngayo, indlela ohamba ngayo, indlela owenza ngayo. Masenzise kwaKristu, masilingise uKristu. So zazi ukuthi uphilelani. Bese lokho okuphilelayo bese uyakwenza. So uma uzazi ukuthi uphilela uNkulunkulu, hlalela ukwenza intando yakho usuku nosuku ukuthi Nkosi ungiholela kuphi namhlanje, kusasa khona ungiholela kuphi. Ngiyazi akulula isikhathi esiningi lapho uNkulunkulu esekuhambise kule ndlela aphinda akususe ethi sekumele uhambe ngala. Cause uNkulunkulu obona ikusasa ngithi, uNkulunkulu obona uSathane ukuthi kuhleleleni, uNkulunkulu obona imimoya ukuthi kuhleleleni. And wena ungaplana kakhulu uthi hey bengifuna ukuthi ngenze ukuthi ngifuna ukubona umngane wami athi uNkulunkulu cha ungakwenzi lokho. Cause uyazi ukuthi la uthi uyakhona ubekelwe ugibe olukhulu, ubekelwe nokuxhaka kabi kabi. So uzokuhlenga ukubona konke lokho. Akunqande ekuthenini uzofinyelela lapho because uyazi ukuthi ubuthakathaka kephi. Uyazi ukuthi impilo yakhe imi kanjani. Akafuni ukuthi alahlekelwe nguwe ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. So uNkulunkulu ngothando lakhe nobubele bakhe nomusa wakhe nobungcwele bakhe masimphilele. Sazi ukuthi siphilelani, siphilele ukwenza intando kaNkulunkulu. Ngiyaphinda siphilele ukwenza intando kaNkulunkulu. Asho njalo uKristu ukuthi uzele lapha emhlabeni abantu abenza intando kaNkulunkulu. Ngiyaphinda ngithi akazele ibandla lamaNazaretha, akazele abapostoli, akazele eMazayona, akazele wonke amabandla nama-denomination akhona lapha emhlabeni, kodwa uzele abantu abenza intando kaNkulunkulu. Mawuyenze la ukhona. Mawuyenze uphume ungena ebhasini ushumayele ngezwi kaNkulunkulu, etekisini, emsebenzini, uthisha, umhlengikazi, udokotela, ishumayele intando kaNkulunkulu. Abantu batshele ngoNkulunkulu. Esikoleni yiba uhluphe enganeni, yiba uhluphe kothisha kancane kancane. Wena ufuna ukukhuluma ngoNkulunkulu, yiba isicefe ngoNkulunkulu wakho, ngokuba lo nkulunkulu wakho yena ophethe ukuphila okuphakade. Lokho okudingayo, lokho okuthandayo, lokho kumele ukuthi ukushisekele ukusebenzele namhlanje. Inkosi nje benani nibusize nesensibekele kona konke ngaso sonke isikhathi. Zazi ukuthi uphilelani, lokho okuphilelayo ukwenze usuku nosuku. Ngokuphela kwezinto zonke sekufika kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Inkosi benani nibusize ngelihle igama lenkosi uJesu. Nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele manje uze phakade. Amen.